Lokhu zingene njalo iy'ncomo nama-comment okuyiwona athi cilela ingoma kaKhuzani Phansi njengoba besho nokusho ukuthi cha engazi ukuthi uyigejile ingoma kakhulu-ke akabe uyena u-organize. Kusho-ke ezinye zey'gcokomelisho laphana ngaphandle komusho isikhathi sakho mntwana esekhaya zizwele iy'nsizwa zikhomenta mayelana ne-album kaKhuzani. Beke webafowethu ngithi mina ake sibongeni nomuntu owaqhamuka ne-idea yokuthi akuvalwe ama-CD angasathengwa. Awucabange induna koMtubatuba koHluhluwe Mkhuze Jozini Mpangeni Thekwini ko Cape Town eGoli oNquthu Msinga oGreytown oMaritzburg oMpendle cabanga oLundi oNongoma Vryheid be-order ama-CD kuzofika leli dusha le-CD. Hayi bafana ngeke bafana ngeke. Uyabona ngeke bafana uKhuzana akavuma ukuthi umthandeni ungenhla kuye engoma. Nkosiyami ke uthe ukuzabalaza lapha khona ingoma engiyithandile ethi ebunzimeni nenye ethi Mbongolo. Cha lezo akufani. Hawu ezinye ngathi Mbongolo efile. Hayi bafana ekamambatha ayivunywe bafana ingenhla. Hey fanabo ngiyakuvuma mfana fanabo. Awu wavele wabopha ngapha wavulela kuwena. Beke Isawulinde umfudumezo siyibandla thiwa silinde kontezayo mhla 15 kodwa ngeke sikhale kakhulu phela ngoba cha siyabonga igcokama ukuthi alibukisa ngathi buka nje manje kulindwa into enjani kulinda umfudumezo. Ayikho lento ngeke ngasho mina ngathi hamba uyobo organizer ayisakho lento oyidla yona umfudumezo ujabulisa izingane uNkulunkulu wami woqhawe lakho kube siyabonga igcokameni ukusimela.